Sanibonani khala maphupho makuthi umusha like habe sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma comment section. Ukuphupha owiswa ibhayisikili uhamba ngalo ngabe ke lokho kusho ukuthini? Ngaphambi kokuba ngiqhubeke ngicela ube nesiqiniseko sokuthi usubscribe futhi wasilandela yonke indawo ukuze mhla sengifaka ivideo nempendulo yakho isheshe ifinyelele kuwena. Ukuphupha uhamba ngebhayisikili bese kube ukuthi liyakuwisa. Lokho kusuke kusho ukuthi usazothwala kanzima empilweni yakho. Kunomzima osazobhekana nabo kumele ubulindele. Nawe ke mawukuthi nombuzo ungabhala ku-comment ukuze ngizowenza eyakhe video ngifake ku-YouTube. Ungasabi nokungibhalela ku-inbox ucela inamba ka WhatsApp ukuze sizokhuluma kahle ku WhatsApp. Nisale kahle.